So mangihamba ke ngiya kule nyanga inginike nali ibhodlela ke. Ibhodlela leli uzoligcoba njalo uma ulala. Hayi ke ilula leyo nto ayixoxisi. Ukugcoba nje ibhodlela bese uyahamba uyodlala. Yes. Nami ke ngilithatha ibhodlela ngihambe ngiyogcoba. Hayi ngidlale umgembulo wami ngubone nami hayi usimama. Yes impela. Simama uze umgembulo ngize ngibone nami ukuthi ngize ngibe nezinto ezibhalwe phansi. Sengizokwenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Iphinde liphele ibhodlela ngiyolandela lesibili. Hayi mase liphelele sekwelesibili la ngijikela manje ibhodlela. Ibhodlela leli mangiligcobile ebusuku senginomuntu wami nje ngilala naye manje ufika ngaleli ibhodlela. Awu. Kwenzakalani ke manje senginomkhovu wami phela manje ukuthi njalo mase ngiligcobile ebusuku nawe uyafika. Lapho nginayo umuntu engiphikisana naye. Yeah. Ufika nje umkhovu nginayo umuntu. Uma ufika lo mkhovu naye ufike udlala indima kababa ubaba. Ha. Nina benkashana kamenza yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhlana sezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele le Black Life TV igama lohlelo ke impande ezama Afrika. Igama lami King Sichaka ngalapha kaluqa nengazi base ngifike ngizodinga indaba ezijulile ezihlubudlu bekhasini. Ngasikhuluma khona nabantu sizwe indaba zabo. Asihleli igaxa nje ezahlukahlukene. Asazi ke namhlanje ukuthi usisi sinaye uze ngani. Kodwa ke asingena odabeni sizwe ngani zako nani ndonse indlebe nezwe ukuthi kwenzakalani. Sawubona mntwana. Sawubona bhuti njani? Nikhona njani? Siyaphila. Ubani lo? Unomzamo igama ngwakwamkhize. Kabazi. Hayi xole masilo siphuza hey sinxaniwe man. Ngiyomeka. Kuyashisa kulezi zinsuku. Hayibo. Hayi. Liyaba phansi ilanga. Ukhabazela uvela? Hayi ngisuka le eXhobo. Xobo. Ngiyezwa abantu lapha neXhobo bathi kunemkhutshana yakhona nje ukuthi ma uzongcwatshwa ufuna izikhathi ezithile ufuna saqedwe ngazo ngoba izulu livele ihlaba esikhaleni. Indawo nendawo phela inemkhuba yakho na isizothini ke. Hey, othi mkhuba? Mkhuba ukhule kukhona ukushintsha ukubuza futhi kungani. Hayi, ubuze ba. Hey. Alright mntama, ake sizwe ukuthi mhlawumbe lapha koXhobo mhlawumbe ungidlalele udaba lwethu. Ukhule kanjani uyintombazane kanjani? Ngikhule nje njengezinye njengamanye amantombazane. So thina sisakhula ke besitheza sikha amanzi. Yes. Uyayazi imbholoho sihamba lezi zinto zomhlolo. Nje benginormal. Ngizothi bengumntwana onormali. Nje nakomakhelwane shem abangaziluthe kangako. Kodwa isikhathi esiningi bengumntwana nje oyihlalela ekhaya. Kuphela othanda into ayithandayo. Sure. So waziwa nje ukuthi cha la koCapayana udlala ubuye ngani? Hayi ke impela ke izitshe ezifana bengingathanda ukudlalela kuzona. Ngoba ziyakazi ubaba. Ngoba ziya. Ngoba umama njalo. Hayi bengakabi umama kodwa ke phela ke futhi mawukhula umuntu nomuntu une choice yakhe empilweni uthi mina ngithanda ukuphila kanje. Mina ngithanda ukuthi ngiphathe kanje, ngiphathwe kanje. Ngoba indlela ophathwa ngayo uqala wena batshengisa ukuthi wena nansi mina nginje ngitreateni kanje. Yeah, talking about ukutreatwa nokuphatheka kahle mhlawumbe ekukhuleni kwakho nje ezindabeni ezithinta uthando nezinto ezithinta abantu besilisa kuhambe kanjani kona? Uyazi ke phela ke isifiso somzali uma nentombazane usuke efuna igane usuke efunani kodwa ke noma ungenza kahle kanjani awuzishada egcineni. Sure. So njengawo wonke amantombazane kuyaqonywa uyihluleke ushiye phansi ubuye uvuke uyithathe phela uyithintithe. Uthi hayi busisi. Uyazi ukuthi usawuthi mase ke wawudla uyakuza ukudla ngina sawuthi ayikhona la sahambi kahle. Ngiyazahambi kahle so nami benginormal nje. Ngiyajolwa kuye kwaliwane uhlala uphumule kwesinye isikhathi bathi usukuhila ngazi noma kuyaphila. Ngabikho into okugowa. Hayi yokugowa. So hayi go kwama 2000. Kwama 2000 sibadala thina sigowanga. Besihlala nje kuthiwa uhlale uyithiba uqale phansi uqalaze kabusha. Kabusha. Hey, right.
Siyazi ukuthi la abantu mabefikile kusuke kunezigaxa ezithile ezibadlayo empilweni abafuna uzoxoxa ngazo bavuleleke basixoxe ukuthi kwenzakalani. Yini ekubeka la sisi? Hey Mntababa, iy'nkinga emhlabeni ziningi. Njengoba ngichazile ukuthi umuntu nomuntu unempilo ayithandayo. Yeah. Mina ngale kwaningi ngiyakuthanda ukuphumelela, ngiyayithanda imali. Yes. However-ke izinga lokungasebenzi uyalibona likanjani emhlabeni. So engibeka lana-ke mina ngiye ngathatha le ndlela yokuzama ukugembula. Okay. So uma uzama ukugembula uyababona phela bewina nawe ufise engathi ngosigaxazi nawe angeza kuwe. So la kule zinto umkhakha nomkhakha usuke ukubona kuyaxoxa. Thina senza kanje. Yes. Thina senza kanje. Kwavela ukuthi nama ake ngizame nami-ke ngiyozama usizo lokuthi lo mgembulo wami ungibeke ezingeni nami phela ngelinye ilanga. Sure. Sengiyahamba-ke ngiye enyangeni thizeni nami ngiyocela ukuthi phela-ke ingiphi into ezongisiza ukuthi lo kugembula kwami kuphumelele kube yinto nami engizuzayo ngempela ngayo. Ngoba phela uyazi uma kugenjulwa abazali banalokho. Yes. Kodwa phela imiphumela mayimihle futhi bayajabulela. Bayithulele futhi ya. So uma ngihamba-ke ngiya kule nyanga inginike nali ibhodlela-ke. Ibhodlela leli uzoligcoba njalo uma ulala. Hhayi-ke ilula leyo nto ayixoxisi. Ukugcoba nje ibhodlela bese uyahamba uyodlala. Yes. Nami-ke ngilithatha ibhodlela ngihambe ngiyogcoba. Hhayi ngidlale umgembulo wami ngiwubone nami hayi Yes impela. simamuza umgembulo ngize ngibone nami ukuthi ngize ngibe nezinto ezibhalwe phansi. Sengizokwenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Ngiphinde liphele ibhodlela ngiyolandela lesibili. Hayi mase liphelele sekwelesibili la ngijikela manje ibhodlela. Ibhodlela leli mangiligcobile ebusuku senginomuntu wami nje ngilala naye manje ufika ngaleli bhodlela. Awu. Kwenzakalani-ke manje senginomkhovu wami phela manje ukuthi njalo uma sengiligcobile ebusuku nawe uyafika. Lapho nginaye umuntu engiphikisana naye. Yeah. Ufika nje umkhovu nginaye umuntu. Uma ufika lo mkhovu naye ufike udlala indima kababa ubaba. Uma udlala lo mkhovu indima kababa, umkhovu kawudlala uhamba, umkhovu udlala ushiya isisu. Ngibuyele enyangeni hayibo. Nangu umngani wethu-ke manje phela bekuhamba kahle. Ngathatha elinye ibhodlela hayi manje senginobaba wesibili-ke manje. Ngoba manje mangigcobile senginomuntu ongifikayo naye azolala nami. Okubuhlungu ngikhulelwe manje ngikhulela into engingayazi. Sure. Ngizothini manje kulo muntu enginobudlelwane naye-ke? Sengizothini? Hayi inyanga ivele irelax-ke ngikutshela. Ithi ayikhululeka. Mazithi zibambile iy'nyanga ukhulelwe ubuye siyawukhipha. Siyasikhipha leso sisu. Awuna. Hayi. Ike ngibekezele-ke ngihambe ngisikhiphe. Kingamanje masikhishwa lesisu lento ekhishwayo ibekwa khona lapha enyangeni. Ayidestroy iyakhishwa ibekwe enyangeni. Manje lento inkinga yenzeka njalo. Uma ufika umkhovu uyakhipha isisu ubeke esinye. Uyakhipha ubeke esinye. Ziyakuphuma lezi zisu ziyalapha enyangeni. Nami nginomuntu okade kuwami. Njengoba ekhona nje lo muntu naye fanele ngimnike indawo. Yes. Nami senginako-ke lokuzenyeza phela ngoba mangilala nomuntu ngize ngimitha. Okushuthi naye lo mefika uzoza ukuthi ayikhona. Akusekho kahle. Akuseyiyona lento mina lengiyishiyayo uyayibona. Sekukuningi manje. Enye into esengqondweni yami ukuthi le mkhovu njengoba ilokhu ikhishwa ibekwa. Mhlambe ngizala mina ngizala imkhovu iyothwala abanye noma iyolala abanye. Sekuyinkinga kakhulu ngempela futhi manje engingazi ngizoyithini ngoba into ebuhlungu-ke okudlula konke. Nalento ayisayekeki. Uyabona isisegazini sekuyinto engiyigcina nami ngizizwe ngathi singithokozisa okudlula lo fanele ngabe uyangithokozisa. Sengiyayi-enjoya nje nami ukuthi noma ekhona yena ngisuke sengicabanga ukuthi sekuzohlwa hambe ngiyogcoba phela afike lo ufikayo. Nayi kodwa inkinga nayi izwini angizazi kuney'ngane ey'ngaki ngihleli nje. Uma ngabe lezi zinto zibeka ziyakhula angizazi zikhula zibe yini. Okungiyibuzayo ukuthi lezi zinto uma yikhula mhlampe zikhuliswa ngendlela thizeni azizongibuyela ngelinye ilanga. Zize kuwe. Zize kumina phela ziphume esibelethweni sami. Uzothi nangu mama. Nangu mama. Ngiyobe sengithini ezweni mina.
ngiyobe sengithini. Kulo muntu lo wakho uqondile bengazi ngiplan indaba yengane. Akakuboni nje mawusuka kuno 2 months ukhulelwe. Kona-ke phela-ke angithi nawe uyazi njengomuntu wesilisa nomuntu wakho wenza okwenzayo uney'ndlela zakho zokucashisa. Angithi nami-ke manje ngoba sekuyinto engizwa engathi siyangithokozisa ngiyaba nendlela yokuthi angaboni ngibe umuntu obhizi ngibe umuntu nje up until-ke ngiyolungisa lento. Manje yena angazi noma lento nayo ifika nokuthi naye avaleke yini ngoba nangu nayo imisele ngokuthi manje angenzi utho. How? Inkinga-ke manje le ngizoya kanjani emzini womuntu nginemunye umuntu ngala. Owazi ukuthi njalo wena after 2 months uyabeletha? Njalo after 2 months ngiyabeletha. Okwesibili ngizoya kanjani kulowa muzi ngoba phela manje kuyaphoqa ukuthi sengizolala naye embhedeni. No, 24/7 wasebusuku ngizomyisaphi-ke lo wami nenyanga manje. Ngoba uma ngithi ngiyabheka inyanga izimisele ukuthi iphele lento. Sekuyumthwalo nje imeme yami nje engazi ngizoyithi. Uyasho khona ukuthi wena usizakala ngani-ke kule nto ukuthi uletha lezo ingane Hayi lutho-ke. Kuphela nje yena uthi angikhululeke mina uma kuthi 2 months siyakhipha. Kokugembuleni kuhamba kanjani? Hayi lutho asisekho nje kugembuleni. Asisekho sekuyileya nto le eyayingise kuyena kwasekuqaleni. Ukuthi kuthule. Sho. Yo, hayi insumane. Ngifuna ukuyibamba ngiyithole lama ukuthi ma usuyibheka wena lento ngokwenzeka kwayo. Kukhona mhlawumbe into ethi kwashintsha amagiya mhlawumbe enyangeni yangakutshela ukuthi sesiuka kwistage esiwukuthi sisuke la siye kwesinye noma nawe ukholelwa ekutheni yavika yaqubuka nje nendlela ya relaxa ngayo lo baba. Hayi ngeke. Akukwazi wena mfowethu ukuthi kwavele kwaqubuka. Uma kwavele kwaqubuka uyithathaphi isolution yokuthi fanele ikhishwe. Unalo ulwazi kuwukuthi ngicabanga ukuthi uma usafika ukwenzisa lento oyifunayo. Kodwa yazi ukuthi ekupheleni kosuku uzofeza naye inhloso zakhe ngoba phela kusho ukuthi le mkhuvu nayo iyamshodela emuva njengoba esebenza ngayo. Oh. Wena nje waba umhlatshelo nje ukuthi uzonyusa izinto zakhe zayishoda. Uzonyusa izinto zakhe zayishoda. Mina ngisakutholi-ke lokho engangikufuna. Ngingasakutholi ngizogcina sengishwebe nokufanele ngabe kuze kumina. Kuyinkinga ngoba phela manje njengoba ngila ka Black Life nje kuyikhona ukuthi manje angisayazi indlela yaphambili ukuthi sefanele kwenzekini-ke makunje. Kanti mawathiwa mhlawumbe uyaqinisela uyavuma akulobola nishade uma esefuna abantwana ingamiseka kanjani lento nje? Inzima-ke phela ngoba manje angithi uyena uyafika nali nebhodlela ngiyagcoba ngizokwazi ngani mhla kuyingane yakhe okungenzeka ukuthi kwazi ingane zakhe ngogcina ngizinika inyanga ngoba phela usazi yenze lento efuna ukuyenza engingayazi ukuthi iyini kahle kahle ngoba phela ayichazwanga. Inhloso yethu thina kwakunginyusa lapha amazinga okugembula ukuthi kuyineke lokho kokukhulelwa manje nendoda eseyifika njalo ebusuku sasingayikhuluma ngale. Kodwa-ke kwabanye okugembula nabo ikhona izinto abayisebenzisayo mhlawumbe ongasho ukuthi iyaba imotive kuwena ukuthi cha nami ake ngithathe. Ngizosho njalo ngoba phela angithi uyabazi abantu besifazane njengoba sabantu besifazane siyadiscuss. Oh yeah, yes. Hayi ngeke ubalance ngawe wedwa. Umlenze owodwa ngeke zama nawe nathi siyazama. Lo wangilayela-ke naye mangimbuza akaphumeli obala ngoba ngiyambuza hayi ngeke sisi. Wangiyalela kanje. Naku sekuney'nkinga. Ngiyayiqinisela izobuye ibuyele into yakhe egeyimini. Engicabanga ukuthi naye usenkingeni efanayo kuwukuthi useyasaba naye ukucwila yedwa. Ngcono fanele sife sonke nje sibhonge emswaneni ofanayo. Yo. Hayi azanzima into. Njengamanje siphila esikhathini la khona okwazi ukuthi indoda nendoda njengoba umuntu wakhe efuna ukuthatha uzovusa umuzi. Unabantwana mhlawumbe nibe nabantwana niqhubeka niye phambili. Mawubuka lento izokwenza muphi umonakalo kubantu bakini-ke nje abathembe ukuthi ngelinye ilanga nawe uzophuma uyokhanda umuzi wakho. Isiwenzile phela ngoba manje kwamina ngimanqika. Yebo yena ukhona ngiyamthanda abantu. Yes. Akonanga ngalutho. Kodwa manje umbuzo wami uthi uma ngivuma sekufike kwenzeka lokhu kuyoba ihlazo elingakanani sekutholakala ngoba omunye emzini womuntu angithi usukuyovusa umuzi. Yes. Ukuvusa umuzi kakona ukwakhe iy'ndonga siyakwazi lokho.
iy'ndonga zakhiwa abantu besilisa. Uma kuthiwa uyovusa umuzi bafuna nje ubatholile abantwana bande ekhaya. Mina-ke uma ngivuma manje ngilo ngizikhipha lezisu ngizogcina sengikhiphe nezakhe uzogcina esukumile eyofuna phela naye. Yeah. Mase kubhoboka le thumba-ke nayo-ke inkinga. Ihlaza alitheli mina ngithela ngisho ekhaya emuva ngoba phela manje akekho umuntu ongabhuqabhuqwa isilwane azi yedwa ekhaya. Kuyoba kanjalo ukuthi kusho ukuthi babazi babethule ngamabomu basebenzela nje ukuthi amthathe badle imali yethu ngento esiyazi ukuthi ngeke izisisize. Iyona lento iy'nkinga. Iy'nkinga futhi kakhulu engifisa nanokuthi kwababukile nabezwayo. Le ndlela ey'nqamulela singayithathi. Yes. Indlela eyempumelelweni ayinqamuleli bafowethu. Ngoba manje la kuma-shortcut iwona lawa sigcina sifake ey'nkingeni. Iwona ngoba ukube kwangakona ukuthi ngithanda ukuthi ngiwine ngisheshe ngibe nemali ngaba ngikho lana. Nalama-advice esiwathola-ke koMasola endleleni. Kwenziwa kanje kwenziwa kanje. Umuntu angasakutshela konke ukuthi nami ngakwenza kwawumphumela kwayilokhu. Ugcina usele wedwa. Ngingedwa manje angithi. Nginenkinga ngedwa. Impilo yami ngala iyamoshakala. Isithunzi somndeni naso asisekho right. Umuntu ongithembile ngala ongenalo elinye ithemba mangithi ngiyabheka indlela enza ngayo. Nawe uyamosheka phela. Kuyinkinga nje ovela ungabusazi ukuthi konje ngizoyithini ingxoba kaxaka nje eyabonwa abantu bathi inzukazi ke. Inzuka ke iyona-ke le. Babukeli be-Black Live TV emakhaya niyaluza udaba mhlawumbe nani njengoba niyincitha buchopho niyinzula lwazi kukhona ningaqhamuka nakho kungaba yiso ukuthi uphuma kanjani umuntu enkingeni efana nale aseyithole kuyona njengamanje. Asazi khona i-email address yethu khona i-comment section yethu akhona futhi inamba okwazi uku-WhatsApp kuzona ukhulume nathi siza ukuthi uphawula uthini wena kulolu daba. Igama lohlelo-ke izimpande zama-Afrika le Black Live TV kanti lami uKings Chaka ongaluqa. Nisale kahle. The Black Live TV.